Umsebenzi njengoba ngisho njengamanje ngangibanje umsebenzi ekhole angikwazanga futhi ukuthi ayikho indaba yakho. Usanda kufika endlini yakhe? Angizwanga Usanda kufika endlini yaseMphiwe? mina cha Umvakashele. ngimvakashele. Wagcina nini umvakashele? Yes. Bese kunonyaka owodwa odlulile. Oh, okay. Ubhizi uyafeba lapha eGola into yenzama Simba yakho. Ngiyasebenza. Usebenza phi wena? Buka. Usebenza. Uhlangana Buka. namaphentami wena namaphentami uzuthole nje uhlangana lapho ungena. Ugqoka into enje umdala kanje ugqoka into enje yini? Uyasebenza wena. Asisebenza. Ngiyanibikelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ngine visitor ke namhlanje elizongichazela kabanzi ukuthi yini le elingasayiqondi kahle phakathi kwalo nomuntu wakhe. So sike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona? Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Nami ngiyaphila. Unamehla brown. Umuhle. Thank you. Ubuye upho ukuhlala? Ngihlala khona eMayville. Umabali lo ngihleli naye? Mamkhize. Mamkhize. Yes. Oh, all right. So ukhulele eMayville vele? Yebo ngikhulele eMayville ngihlala nje khona eMayville ngaze ngaba mkhaya so. Oh, okay. So ngicela vele nje sihlale phezulu kodaba ungitshela ukuthi why namhlanje ukhethe ukuthi ungivashe. Ngikhethene ukuthi nizongisiza about isimo engibhekane naso njengamanje. So nginomuntu la indlela engamthola ngayo ukuthi uGuy lana ngangiphuthuma la khona ngintshontshe imoto yamana khona. Okay. So ngahamba ngiyaphuthuma ngiphuthume ukuthi ugogo lapho uyagula kade ngizomshayisa uGuy ngemistake emgaqweni okay. Ayike ngamphuthumisa cause ngifonela ama-ambulance awenzi lutho ngiyafona akekho umuntu orespondayo fast. Ayike ngamthatha uGuy ngamhambisa esibhedlela ke. So bengilokho ngimcheck kancane uGuy ngilokho ngimcheck kungekho futhi nomuntu omcheckayo. So ngilokho ngimchecka ke sagcina ukuthi into yethu ke igcina isimo. Oh, okay. Ke sathandana. Shuthi lento le develop the time lokuhamba yombheka esibhedlela. Yes. Belunjani uvala ushayisa umuntu? Awe ma shame ungayifisi shame liyato liya ungayifisi ibhlungu shame. Ibhlungu and walimala kangakanani? Waphuka inyawo. Oh, okay. So waphuka inyawo zothuka phoqela ukuthi angimqule mina ngimfake emotweni ngimhambise cause ngekakunzima shame. Wamhudula. Ngamhudula yes. Cause angiboni ungaqukula umuntu. Hayibo. So lento benamandla ke ngitshela. So ke ubhizi ke uyambheka ke esibhedlela mhlambe ukukwatelile ukuthi umshayisile noma mhlambe wakho no understand ukuthi wawuphuthu kwenzakalani? So lo bhuti luyana umuntu oright. Okay. So wajabulela indlela engimtreata ngayo ngimbona ukuthi ngimkhombisa ukuthi okay ngirong ngenze iphutha. Bungaqondile. So ngakhipha zonke imali zami yonke kade iphuma ephathini lami yabo ngamnika ngisho ukudla bengimlethela sometimes because uyashutha akekho umuntu ozayo la ezomcheck. Uyasebenza? Mina yes ngiyasebenza. Oh, okay. So into nento obihlangane phakathweni lakho bumsiza ngayo. Yeah, bengenza sure ukuthi ahlezi right lapha. So manje senifika kanjani ekutheni niyathandana ke? Oh, wena ushayisa umuntu wena ngiyabajikijiki seniyathandana. Kwenzeka kanjani? Kwenzeka uGuy nje wangishayela yabona ukuthi shuthi ngumuntu oright. Because nakhona ngangiphe ukudla okright ukuthi like yabo wabona ukuthi umuntu ogrind ke lona then ke wasicela ngimnika inamba yami sakhonmekhetha kanjalo ke hayi ke wazophuma esibhedlela wazophuma esibhedlela nakhona ngilapho naye ke okay wangishela ke ngamqoma ke nami because ngiyabona ukuthi uGuy oright bandla ekhaya uwasho ukuthi ushayisa umuntu ekhaya angizange ngisho ekhaya angizange ngisho because manje ngangitshontshe imoto yabo nje sonke lesiphithi anqana leyo drama. Manje kubo mhlawumbe ukhona umuntu omaziyo esidini lakhe obujolo uxhumana naye mhlawumbe esalimele sasesibhedlela angibaza abantu bakubo bengakangitsheli ngabantu bakubo. Oh, okay. Njalo yeah. Okay. So ekuthandaneni kwenu ke uyalulama mhlawumbe imilenze uyasukuma uyama manje use-right manje. Okay. Bese wheelchair ngamhambisa ama-training ukuthi akwazi ukuthi amadola abe right. Use right manje. Okay. Akusafani. Yo, so
Uthole kanjani ukuthi ngathi khona into ongasayiqondi kahle, khona ongasahambi kahle, mhlambe ngabe esakushela wakutshela yena ukuthi khona umuntu athandana naye noma mhlambe umuntu nje amshelayo? Utholeni kahle kahle? Ugayi lo azange angitshele ukuthi uthina unentombi ecela, azange ngitshele ukuthi ugayi lo. Ayike sengithi jikiji sengibona iphente endlini yakhe nama calls ayangena. Yabona nje mekuthi mhlawumbe sele ebusuku ngibona ngomuntu useyaphuma uyobamba ikhole eminyango ngibona ukuthi kwenzakalani manje. Busumvasha nasendlini yakhe. Yes, izinto seziyajiya manje kwenzakalani ngifica iphente usephuma eminyango uyama uyobamba ikhole. Call back yabona nje sekuyisiphithiphithi. Mhlambe lelo phenti leli akwazi ukuthi endlini yomlisi ungafica iphenti sona kanjani ubevakasheliwe. Yes. So wenze njani lawo maphenti lawo walahlile mhlambe noma? Iphenti ngivele ngalithatha nje ngalibuka ukuthi mesebuya emsebenzini ugayi lingakanani ngibonile. Ngabona ngabeka nje lapha etafeni ukuthi mayifika nje abone ukuthi ngilibonile iphenti. So uke wayintshontsha ifoni yakhe mhlambe walunguza ukubona ukuthi kwenzakalani, ubani lo amfonelayo, usuke ekhuluma nobani ephuma ngenxa ye call ebusuku? So khona intombazana anayo ngineshow ukuthi ngina 100% sure ukuthi khona intombazana aphezulu kwayo njengamanje. Yabo? So ngayifonela le ntombazane ke. Watshontsha inamba yayo? Ngatshontsha inamba yayo efonini ukuthi agaye ngangibona ngayitshontsha. Simfonelile kugirl and simcelile ukuthi asijoyine kuhlelo kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubizelweni. So ngabe usukulungela ukuthi singamlanda njengamanje khona uzokhona ukuthi ukhulume naye ubuso nobuso? Kade ngimdinga shame lo girl namanje nje ngiready ukuthi ngimtshele ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nomuntu wami ozitholele yena. Ukuthi kahle kwenzakalani. Ake ngivele ngimlande ke. Ayimlande sisayi. Osilandelayo. Alright, sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nango sesimcelile ukuthi akasondele nganeni ukuze sizokhona ukuthola ukuthi kahle kahle sithini istory phakathi kwakhe nomuntu wasisi. Sobona kanjani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Umabalo esihleli naye? Umakhumalo. Umzulikazi kaMashobane. Yebo. Umbulazi. Omnyama. Yeah. Oh, alright. So usisi ngoba uyamazi? No, cha sisamazi nqani ukumbona. Oh, okay. Akulungile. So njengoba sikumemile la sikucelile ukuthi ufike khona ezokhona ukuthola lokhu afisa ukuthi acaciseleke kona. Lokhu anga-understand. So ngicela nje umnikeze ithuba ke umlaleli umuzwe ukuthi kahle ufuna ukuthini. Okay. Ngicela khona sami. Sisi, angithi uyamazi uSimphiwe. Yebo, ngiyamazi uSimphiwe. uSimphiwe ke ngithola inamba yakho efonini yaSimphiwe. Kanjani manje? Because uSimphiwe umuntu wami uSimphiwe uyakwenzakalani yini le nixhumanisana noSimphiwe? uSimphiwe umuntu wami. It's been 4 years. It's just that mina bengimanje umsebenzi eGoli. Ayikho into enjalo ukutshela. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo sisi. Wena bela umbhekile uSimphiwe esibhedlela mina ngibhizi ngiqukana uSimphiwe wena uhlela ukhamisile eGoli. Yini oyenza eGoli into yakhe eGoli? Mana ke sisi bengimanje Yini oyenza ngize ngiye kumsebenzi mina Cha, bengicela ureport emsebenzi. Ngimtshelile uSimphiwe ukuthi ngibanjwe umsebenzi. Kodwa indoda eyami ke sisi ngitshela sekweyami ngoba wena akwazi ukubekela indoda. Akwazi phela. It's been 4 years mina ngitshela uSimphiwe. Uyenza usho ukuthi umjolo lo sijola. Khona umshado la awubeka la kwena. No, kodwa sisonje mina nayisenhlelweni sokuthi siyaphambili naye. Phela kuthiwa besenhlelweni. Phela kuthiwa besenhlelweni kulolu nalobhuti lo. Ngabe nje mina akangitshelanga, ngabe angishelanga. Ngabe angishelanga. Kushuthi akekho serious nawe. Shuthi uyabona phela ukuthi phela akekho umuntu osedeza wakho omnakile. Phela wena uyibolda build angithi. Uyibolda build. Yena ubhizi eGoli angabe uyahamba uyonaka indoda iyagula wena ubhizi eGoli. Yini oyenza eGoli? Ngibanje umsebenzi ngitshelile nawe uyakwazi ukuthi ngibanje umsebenzi angazi kodwa kusala le ndoda yami ngitshela eyami yakho le ndoda eyami ngizwe ngawe uzozwake ngami ke yabona mfana uzozwa ngami ke manje ungangijwayeli kabi ungangijwayeli nje kabi indoda yami Uyakwazi ukuthi uSimphiwe ushayiswe imoto? Yebo ngeke ngeze ukuthi ushayiswe imoto. Silima sentombazane. Ngaze ngimbheke cause ngangibanje umsebenzi njengoba ngisho njengamanje ngangibanje umsebenzi eGoli. Angikwazanga futhi ukuthi ayikho indaba yami. Usanda kufika endlini yakhe? Angizwanga Usanda kufika endlini yaSimphiwe? mina. Cha. Umvakashele? Ngimvakashele. Wagcina nini umvakashele? Yes.
Bese kunonyaka. Nyaka owodwa odlulile. Oh, okay. Ubhizi uyafeba lapha eGoli into enzama Masimba akho. Ngiyasebenza. Usebenza phi wena? Buka. Usebenza. Uhlangana namaphenta ami, uhlangana namaphenta ami. Uzuthole nje uhlangana lapho ungena. Ugqoka into nje umdala kanje ugqoka into nje yini? Uyasebenza wena. Ngiyasebenza. Usebenza. Ngiyasebenza. Elakho yebo siselana iphenti. Ngiyalifumela iphenti. Hayibo wathenga lo gogo wakhe sewashona ngogogo wakhe ethenga iphenti ongijwayele. Lalela sisowazi amalanjari manje. Yes. Awazi uyaqoqa uyangena esitolo. Hayibo wena. Wangijwayeli kabi. Ayibo. Wenzani? Wangijwayeli kabi sis. Wangijwayeli nje kabi. Wenzani? Funa ukubuka uba. Esibindi sakho sokuthi ngishayele. Wangijwayeli kabi. Wangijwayeli indoda yami. Isifinyazi mina ngijolana wangizungijwayela kabi. Uqhaphaza lokho. Indaba engakutshelanga wena. Angithi uyakufihla wena i-private uyakufihla. Wena ofihlwayo. Akangifihli. Bengamala kufihle from the start indaba eqalene engakutshelanga ukuthi mina ngikhona ubekuthanda ngabe ushilo kumina uthi cha nginentombi ngihlangana akakutshelanga angithi ngiyasho ukuthi bekubatho umsebenzi eGoli wena akakutshelanga uyaphi entodeni hayi sise animenenje into zenu ngoba manje lento le akwazi phela ukuthi ngizongitshela ukuthi ngizomanage into zami manager sise lapho ubonina mina elakho ugele iphedi leli Elakhe thatha iphedi lakho ufinye ngalo Masimba akho akho uyangijwayela shema uyangiqhaphaza shema indoda yami le nawe lihle yabona iphedi lakho angijwayele nje kabi wena hayibo usathatha isibindi esingaka uzobona uzobona awuzameke ngiyakubona ungazi kahle okay ngumbali kayo wona abalombala kamshona yimina uzobona ke unazama yabona iphedi maningi kabi ngifuna ukuthi ushayele impethu ukuthi uthi uzongisiza shem uzongifuna eGoli unwebe imlenze lapha eGoli usebenza ngimanage myself usebenza phela hayibo sis usebenza ngiyasebenza ngimanage mina myself manager amadoda okay wena sekuyami sis sobona ukuthi bawuzogcina mina sobona uthathe yes mina fana ngilala kwamahotman amahotman lawo ngathunga check into wakho lo unesifuba kabi ungamazi nesiqile for 4 years ungamazi uthi unesiqile for 4 years ungamazi manje uma usudate nami ngiyasebenzela futhi ngiyayimela usebenza phi abantu ubumazi uthi neqolo kanjani for 4 years manje ngoba usedate nami usubona ngathi content wrong ikona vele usebenza ubungambona ngathi content wrong ubungambona ngathi content wrong angimkhwece misimphiwa imali nama ngimthanda yebo ngisemthanda usazoqhubeka uthanda naye uqhubeka naye futhi ngingimnyeke nxa uthi kufike lo ama-hotman la ukhuluma ngawo ama-hotman vele phela eGoli akhona shise futhi ngalesi sikhathi angena nawo lama-hotman akhona amuncula shwabe wena uyifunani ke indoda yami uyifunani usazoqhubeka uthanda noSimphiwe hayi owamshaya uSimphiwe imnade ngimnakekela ngezimali zami ngimnakekela yes wena phela ukhetha ukuthi ube boulder builder unakekela umuntu unakekela kanjani umuntu amahlana ngizomtshela uSimphiwe ukuthi wena ade ubhizi nama-hotman kahle shemsisi uzomtshela sobona ukuthi sofika ngizomtshela engidlale wena mina ngimmitheleke cabanga mina ngiyaqhubeka sengimmitheleke shem ngingambithela sisi sobona ukuthi uyoyizala ndongane ngizoyizala ngizohlulwa yini sobona ukuthi uyoyizala ndongane sobona ngizohlulwa yini ezongihlula yini ezongibamba yini ezongibamba kusenamazalekele ungane zala esibhedlela kunama-security nowabekile esibhedlela awuyakhe ngwabeki kodwa izala ngesikhundla ngeke uzizale ngiyacela ngeke ngizwe ngawe mina ngeke uzwe ngami awusingiphathe impilo yami kahle mina ngizenza into engiyifunayo ngesikhathi engisithandayo ngeke ngizwe ngawe hayi bandla shame ngeke ngizwe nje ngawe hayi bandla manje seniyazana ukuthi nithandana nomuntu oyedwa manje sesiyazana manje ngoba sengimbonela ugeli ukuthi and uthe uzoqhubeka naye nangizoqhubeka hayi sizobona ukuthi ukuba uzogcina hayi sobona mina hayi sobona ngeke phela yibo okay hayi ngegcine wena ngicela ukuthi singanikhiphi kanye bengicela uphume kahle noyedwa ukuze bengaqhuthani endleleni
khona so uba nesiqinisekiso sokuthi baphephile. Bengicela nje uphume kahle noyedwa. Nayinjabu. Ubukela ekhaya. Kuyacaca ngazuthi bobabili bathi bayaqhubeka nomuntu wabo ngoba bayamthanda. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.